Selikhethile igumgedlela inkosi enkulu uPompela isitimela samampondo, ubaba mkhulu womkhulu. Phakade amen. Angeke nilibuse, liyobuswa zinkonjane zezulu. Isona isiqalekiso esashiwa yilo ilembe umlilwana uSgidi. Kasenza ngakhona leso siqalekiso. Akekho noyedwa oseke wasisukumela kuze kube namhlanje ukuthi uyocelwa intethelelo kuye uSgidi ngesiqalekiso asiqalekisa isizwe saKwaZulu. Kuze kube yimanje ubukhosi bakwaZulu busasenkingeni ngenxa yalesi siqalekiso. Angeke nilibuse, liyobuswa zinkonjane zezulu. Asibambezelanga leso siqalekiso ngoba sathi sisuka lesi siqalekiso saqala ngaye umhlangano owayingxenye yokubulawa kukaShaka. Wabulawa ngokubenziswa emanzini. Angeke nilibuse, kuyobuswa zinkonjane. Kwalandela yena umbopha kaSithayi, saye samjuqa lesi siqalekiso. Angeke nilibuse, lobuswa zinkonjane. Saphinde lesi siqalekiso sadla yena uDingana uqobo wayesentunta ezintabeni efuna ngamabhuku, owagcine ebulewe kabuhlungu ngamaswazi ngokuyalelwa ngabelungu. Angeke nilibuse, kuyobuswa zinkonjane. Nazo izinduna zakhe azithumayo uDingana ezithumele emabhunwini ukuba ziyomcelela uxolo, ezafike zahudulwa ngamahashi zafa kabuhlungu. Angeke nilibuse, lobuswa zinkonjane. Naye uMkabayi lona owagcina eseganiselwe umuntukazana lena kwelase-Vryheid ebaqulusini. Nalowo muntukazana owayemganile esaba uMkabayi, ehluleka ngisho ukwenza inkonzo yasekamelweni. Lapho uMkabayi khona azathi angakhile ngiqulusile ngoba phela wayengatholi lutho, engathokozi ekamelweni. Kodwa naye uMkabayi lona walandelwa ukuhlupheka okukhulu njengoba wayeseganwe umuntukazana esephumile esigodlweni saKwaZulu. Angeke nilibuse, lobuswa zinkonjane. Lesi siqalekiso sasilokhu siqhubeke njalo. uMpande naye siyamthola lesi siqalekiso yize engabanga ingxenye yokubulawa kukaShaka, kodwa nakuye akaphethe kahle njengoba ebusa ngaphansi kwamabhuku. Angeke nilibuse, liyobuswa zinkonjane. Yizo phela lezi nkonjane ayikhuluma ngazo uShaka, amabhunu namangisi iwona abusayo manje. uMpande wamusha ngento eyodwa ukuthi angayi ukuyocela intethelelo ecelele nabafowabo ababulale ile. Ngenxa yokuthi base bewakhohliwe onke amasiko esintu nenkolo yesintu, base bekholelwa ezinyangeni nasekulungiseni izinto ngomkhonto. Naye uMpande usalithola futhi icala lokufa kwakhe uDingane, lo okuyena owayefuna ukumbulala. Phela uma ubulale noma uchithe igazi likamfowenu ngosiko lobungulu noma lobuJuda, uzuza isiqalekiso. Lokho phela kufakaza nayiBhayibheli ngendaba kaDavide owayebulala abantu abaningi kakhulu. Waqala ngoGoliath esamncane, walandela ngamaFilisti awu-200 okuyiwona alobola ngawo indodakazi yenkosi uSawuli. Bangaphezulu kwenkulungwane abantu ababulawa nguDavide, kodwa uNkulunkulu wayelokhu emncome njalo, ethi ungcwele uyobona umbuso wezulu. Kodwa esebulele inqwaba yabantu, waqala ukona uDavide ngalesi sikhathi eselale nomfazi womIsrayeli, waphinde wambulalisa empini. Ngalowo muntu oyedwa wawa-Israyeli owayigazi lakhe ambulalisayo empini, wathi akabekwe ekhaleni lempi. Ilapho aqala khona ukuthola isijeziso. Kodwa labantu abangaphezu kwenkulungwane ababulala abantu bezizwe ababalwa njengabantu ababulala. Wakuthiwa uyobona umbuso wezulu noma kunjalo. Naye-ke uMpande simthola esaqhubeka khona futhi lapho kunokuba alungise naye wehlisa indathane, wehlisela isizwe iziqalekiso. Njengoba esekhala kakhulu ngocetshwayo, ucetshwayo phela wagcina sefikile lapha, efika sekunesililo.
uMpande wakhala kakhulu wathi, "Mntanami Magwegwana, kodwa sungaze ungenze kanjena ungibulalele unyoko omncane ekubeni enginakekela, engondla, engigeza, engenzela idokwe. Ukwenzeleni konke lokhu?" uCetshayo waphendula ngokuthi konke lokho kwenzekalile kungenxa yakho baba, ngoba uthatha izinqumo ezingaphosile ngenxa yobuqhiqo bakho. Wakhala kakhulu uMpande wathi, "Awu kodwa mntanami usungibiza nangexhego." Waphendula futhi uCetshwayo ngokuthi, "Uwe baba, selokhu wangiqala, angazi ukuba yini engakudlela yona." Ilapho-ke uMpande akhipha khona isiqalekiso sakhe wathi, "Lafa elihle kakhulu laKwaZulu. Uyadela uyokebona Mbambosa ebusa nezinkonyana zabo. Impi yobambana khona lapha kwaNodweni." Amazwi lawo ashiwo iyona inkosi uMpande. Ikwenza konke lokhu nje yayilokhu ishaye umlozi wayo udumo. Okukhulu ukudumala lokhu yabe sisibeka kanjalo isiqalekiso. Leso siqalekiso sahaqa yona inkosi uCetshwayo kanye noZulu. Phela amamboza lawa ayikhuluma ngayo inkosi uMpande usewulona uSuthu. uMpande wayesho khona ukuthi ibutho layo inkosi uCetshwayo ngeke lize libuse, ngoba phela endulo uma inkosi isibusile sinqobile ibiye inike namabutho izinkomo ahlale ngokunethezeka. Iloko okufungelwa uMpande ukuthi ngeke beze bebuse noma bangenzani. Leso siqalekiso sahlangana naso lesa siqalekiso esidala esasishiwe yilona ilembe ukuthi ngeke nilibuse lobuswa zinkondlo. uMthonga yena wabaleka waze wayoshaya phezulu even nasebaqulusini, wayebuya waze wayokanyisa lapha ya ehlobane. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi isilo uCetshwayo sabuye sathi akalandwe. Baye bafike bamncenga uMthonga, naye wakholwa lokho abasebekusho. Wagcine ebuyile uMthonga kwaZulu. Uthe esahleli nje enethezekile zase ifika futhi lezo mpukane ezihlaza zamhlebela ukuthi, "Itulo leli kawuboni yini ukuthi isilo sohamba sisibuye sikusocoke, ngoba sisola ukuthi ingozi kuso. Vele phela naso isilo uCetshwayo lesi sasimsondeza nje ngoba sasifuna ukubona kahle onke amaqhinga akhe." Kuyilapho-ke umntwana uMthongo abaleka khona waphinde wabuyela khona ehlobane. Isilo uCetshwayo sathi singezwa ukuthi uMthonga ubalekile, sakhipha ibutho ukuthi akayohlaselwa abulawe. Kanti uMthonga izitelezi zakhe ayenikezwe unina uNomantshali akaze ayeke ukuzisebenzisa. Wayekwazi ukuzwa impi isekude. Yathi ifika leyo mpi kwaZulu wayengasekho phakathi kwekhaya. Yathi impi ingakaka umuzi uMthonga kanti uyayibona ungaphandle. Wabe eseyivuthuza ngayo induku yamagwala. Kwaba izingingqane impi kaZulu. Baye babona ukuthi bayaphela phela lapha uMthonga udlangile. Babe sebecela empunzini. Phela uMthonga lona induku yamagwala wayifundiswe ngumneke wabo uDabulamanzi. Ekubeni yena uDabulamanzi induku yamagwala wayifundiswa uJantoni owayehlala khona eNdlunkulu. Ebekwe yibo abamhlophe ukuba azoqapha uZulu, njengoba wawusungaphansi kwabo abamhlophe. Ekukhaleni kwaso isilo uMpande silokhu sikhala ngekhwela njalo sike sithule singakhulumisi umuntu. Lento yasiphatha kabi, kanti futhi sasesisidala. Kuyilapho-ke esaze sagcina sakhothama khona ngonyaka ka-1872. Sikhothama nje asikayidaluli imfihlo yesivumelwano sayo namabhunu namangisi. Inkosi ezohlala izofike ibe nenkinga nalaba bantu. Kodwa nabo abamhlophe babezoba senkingeni ngoba babengayifuni le nkosi, ngoba babelibonile uphawu kulo lokuthi iyoba inkosi enamandla. Wasizuza kanjalo-ke uCetshwayo isihlalo sobukhosi. Liyaguqa lapho ekumgedlela umzukulu kaMafutha uMkhovu, uDuwe Intomnesoka. uMakhulu uScope ungenzani, imali yami igcwele isikhwama phakade. Amen.